Thokozani emakhaya, ngiyanibingelela, nibingelela ugogo Mahlase. Emva kweside isikhathi ngithi ake ngibuye futhi sike sibambe-ke namhlanje amaphupho akhuluma ngesimo senhlanhla nokuhluka kwawo. Sizoqala ngaleli phupho leli lokuphupha imali eyisiliva, lokhu abakubiza ngama-coin. Leli phupho lolu lisuke libika isimo senhlanhla ezayo, kodwa eza kancane, edinga ukuthi ihlangatshezwe ngesimo sokuthi ikhanyiselwe ukuze iphuthume ifike. Kuphinde futhi kube khona ukuphupha imali eyamaphepha. Lokhu kusuke kubika inhlanhla ezayo nangokugijima, ezosheshe ishayisane nawe. Phinde kube khona isimo sokuphupha inkanyezi ehambayo noma inkanyezi egijimayo esibhakabhakeni. Lokhu kubizwa ngokuthi yini? I-shooting star. Lona-ke kusuke kubika ukuthi kukhona inhlanhla ezayo, kodwa manje edlulayo, egijimayo futhi. Kuphinde lana kube khona isimo sokuphupha amaqanda enkukhu. Lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona inhlanhla ezayo futhi ezozalana yande. Kube khona ukuthi uphuphe isimo sesidleke senyoni sinamaqanda. Lokhu kusuke kubika inhlanhla enkulu ezokuvelela. Kube khona ukuthi uphuphe ofishi, lokhu abakubiza ngokuthi ufishi inhlanzi. Uma uphupha ubadoba noma uphupha ubabona emfuleni, lokhu nakho kusuke kubika inhlanhla enkulu. Kube khona futhi ukuphupha udla unambitha izinto ezifana namakhekhe, amakhekhe amnandi, uphupha unambitha uswidi, o-chocolate, into ey'njalo, lokhu okoncamce. Lokhu kusuke kuphika kuveza isimo senhlanhla ezayo, inhlanhla futhi ehambisana nesimo senjabulo. Kube khona lana ukuphupha usenga inkomo, nayo leyo ibika inhlanhla. Kube khona ukuphupha amahewu, nayo lena kuke kuthiwe inhlanhla enkulu. Uma futhi uphupha kuwukuthi uhlangabezana nomuntu obizwa lona ophila nesimo lesi esibizwa ngokuthi i-albinism. Lokho kusuke kubika ukuthi umuntu wena onenhlanhla enkulu kwakhona. Kube khona isimo sokuphupha kuwukuthi ubona amawele. La mawele lawa awubulili obungafani nobakho, okusho ukuthi wena uwumuntu wesimame uphupha ubona amawele abafana ephuphweni. Lokhu nakho kusuke kubika inhlanhla, ukuthi umuntu wenhlanhla. Kube ukuphupha inhlwathi lena abayibiza ngepaythini. Uphuphe uyibona le nyoka lena ishintshashintsha imbala emaphuphweni. Lokhu nakho kusuke kubika inhlanhla enkulu eqhamuka-ke yona kobabamkhulu bakho. Kuphinde kube khona isimo sokuphupha ubuhlalo obumhlophe. Ubuhlalo obumhlophe nabo busuke bubika nabo inhlanhla ehambisana nesimo sabantu abadala. Usho ukuthi ufumbathiswe ibona abasekhakini inhlanhla. Kuphinde lana kube khona isimo sokuphupha uwumuntu wena ohamba nesimo senkomo ekhanya inkomo emhlophe lona, nakhona lwakho pho kubika isimo senhlanhla. Siyathokoza kakhulu-ke emakhaya, sithembe ukuthi kukhona lapho enikhanyiseleka khona kumaphupho enike nihlangabezane nawo. Siyathokoza kakhulu, sithi akudede ubumnyama kuze ukukhanya, kukhanye njalo, kukhanye ekujuleni kwemsamo. Emakhosini, siyathokoza.